Samunana ngibingelele namukele le channel leMasweti Media Production. Mangabe uyaqala ukufika ngicela ungenzele iqiniso lokuthi uyaqofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba lo namhlanje. Wenganza kwethu isiqalileke iMK ikhombisa uANC ukuthi ke wona awuzile uzodlala okhethweni luka2024. Uyaphinda futhi ke ukhombisa amanye amaqembu ezepolitika lapha eMzansi Afrika ukuthi ke iANC ishaywa kanjani. Ngutshela ke lezi indaba lezi emva kokuthi ke uMkhonto Wesizwe uwine ecaleni lalikade livulwe iANC ulivulela wona uMkhonto Wesizwe ukuthi ke ungabikho okhethweni luka 2024. Isinqumo ke bekufanele ukuthi ke siphume izolo enkantolo yaseBloemfontein. Inkantolo ke yakhetha ukuhlehlisela namhlanje njengoba kuyi26 March 2024 ihlehlisela enkantolo yakuphina enkantolo yaseJohannesburg. Bathe befika ke namhlanje enkantolo yaseJohannesburg ekseni ngo9 laqulwa ke lelo cala laqedelwa ke enkantolo yasephuma ke nesinqumo sokuthi ke cha ANC nina niyadlala manifuna ukuyina ukhetho luka 2024 zamani enye indlela hambani niyokhankasa ningabe nimosha isikhathi senu. uMkhonto Wesizwe ngiyavumela ukuthi ke ube khona okhethweni luka 2024 nizamile nehluleka kanti futhi nibe late ukufaka isicelo sokuthi ke bavalwe nibe late kakhulu njengoba sekusele nje inyanga eyodwa ukuthi ke sibe sokhethweni luka 2024. Ngakho ke uMkhonto Wesizwe uzobe ke ukhona ke nawo. Abantu bathi ke asibizwa siyazizela akukhankaswa siyazizela. Kusho ukuthi ke njengamanje sesizobona ke irari yoMkhonto Wesizwe ke ukuthi ke yona izobe ikhona ngempela yini eOrlando noma kwangamampunge. Kanti futhi sesizobona ukuthi uma ngabe uMkhonto Wesizwe wona usubabiza abantu usuthi ke wozani ke manje senibizwa yimina ke ukuthi bangakanani abantu asebezoqhuzuka beye khona ke lapha kuMkhonto Wesizwe. Njengoba ke namhlanje kuvele ezinye indaba ezithi ke amakhansela amahlanu eANC abekade ke emisiwe emsebenzini asethatha isinqumo sokuthi ke aye ngakuMkhonto Wesizwe. Ngaza kwethu kuningi kuyenzeka sihlele endlini sivalele emakhaya. Mangabe ke ungafuni ukusala ngaphandle ngeziqiniso ungicofele usubscribe bese ke uyalike sihlangane kuma comments. Ngiyabonga asidibane futhi kwivideo elandelayo.